Sanibonani guys, igama unqobileni bathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kuthandweni isithembu ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi imibuzo-ke isazoqhubeka ibhekiswe kumakhosikazi kaMsiliku ngaye uMsiliku. Kanti-ke bazoqala ngomacele-ke uNdlunkulu kulokhu bambuza ukuthi ngabe yini ayithandayo ngoMsiliku. Guys, uManinji wathi my egg licking. Manje angazi kahle hle ukuthi usho ukuthini ngalokho, kodwa-ke wonke umuntu endlini umane wahleka. Mhlasimpe-ke ubekade echaza ukuthi-ke uyithandela impahlampahla. Manje-ke ingakho bonke abantu-ke bamane bahleka laphaya endlini. Hhayi, akupheli-ke lapho. Uphinde-ke wabuza-ke manje-ke uMangwabe nje waManinji wathi yena hhayi, bemthanda nje uMsiliku njengomuntu, hhayi njengomyeni. Kusho ukuthi okwenzeke uMacele wacasuka wabuza ukuthi pho usahlaleleni lapha emshadweni mekuthi uyamthanda nje njengomuntu. Yo guys, shuthi uMacele ubukeka njengomuntu-ke okuyena unkosikazi ojabule ngampela ngoMsiliku laphaya. Noma ebuye complain kodwa at least yena uyakuveza ukuthi hayi cha, in sickness and in health usayifela ngomyeni wakhe. Kodwa nje laba abanye hhayi guys, akusafani nakuqala. Akupheli-ke lapho. Baphinde bathi-ke judging from indlela ende esinihambile, wena-ke Mayeni uzizwa unjani ngokuthanda umyeni wakho phela uMsiliku? Yo guys, uManinji wathi ayi, my tired is tired. Guys, wakhuluma omunye uJoji wathi nje my tired is tired. Waqeda lapho wathi hhayi, kanti-ke into egqilazayo ayikho kude, nayi ihleli la eduze kwami. Lo muntu-ke guys kade ehleli eduze kwakhe bekuyena uMsiliku. uManinji naye wanikina ikhanda wabheka phansi ezwa kahle ukuthi hayi cha, sengathi useyinkathazo, uyagqilaza kunkosikazi wakhe uMayeni. Akupheli-ke lapho. Uyikhulumele-ke uMsiliku washo ukuthi kanti mekwakhiwa isithembu vele kuba nje, kuke kube khona izinto umuntu azenzayo ezingamjabulisi omunye umuntu. So uyavuma ukuthi kuningi akwenzile okubaphathe kabi omakoti bakhe. Akupheli-ke lapho guys. Ubaba lo oyi-therapist uke waphinde wathatha umbuzo-ke manje uhluma kuyena uMsiliku wathi kuyona yonke into esiyenzakalile-ke manje, ngabe ubona besikhona yini isidingo sokuthi athathe uwife number 5? Hhayi, wonke amakhanda guys amane aphenduka abheka kuyena uMsiliku kumakhosikazi akhe like befuna ukuyizwela ngey'ndlebe zabo. From the horse's mouth guys, ukuthi ngampela sekuze kwaxatshanwa kwabanjwana ngey'hluthu kangaka, besikhona yini isidingo sokuthi ku-edwe uwife number 5? Into ayenzile-ke guys uMsiliku uManinji wathatha ingilazi yamanzi wayithi shaqalazi, okubonakalayo kahle nje kamhlophe ukuthi naye impendulo le afuna ukubatshela yona izophuma kanzimana, ngoba methi cha asikho isidingo sekuyobe uyinyathelile-ke manje kuMakhwela, ngoba uMakhwela uzoyibuka le episode bese yathola ukuthi vele isidingo sokuthi afakwe lapha kaMsiliku sasingekho. And umethi hhayi cha sasikhona, la makhosikazi ahleli la etafuleni hazobe sembuka ngelinye ilihlo-ke futhi, ngoba kuyaziwa ukuthi akaze nje bamthanda uwife number 5. Babengamfuni beshaya phansi ngonyawo kusakhulunywa ngaye engakafiki. Hhayi, angiphathi-ke sefikile kumane kwenza izinto zaba worse. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala ngalo iviki elizayo ngoLwesithathu. Ningakhohlwa nakusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobileni bathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kuthandweni isithembu ngeviki elilandelayo.